Kubatshaza isibindi sangizwe baliyitabane zakwaNongoma. Sawubona kuphi nakuphi lapho unya khona lombuso njengamanje. Ukubingelela wena ke uMathinda Xolisa intombi zomqamela amehlakha abanye zabaqamela imali uthi wazi. Ngana wethu ungabe usuku lwakho lokuqala la ngicela wenze ukulungela upress subscribe button share uphinde comment. Okhulu nakho konke uma subscribe ekhomara kuhamba so senze sibuye wena uqala uthola notification uma sifaka la ivideo phambili. Ungakhohlwa ukulike. Kanti ke ngabe umuntu like ayazi sihlangana laphana kwi comment section. Ungakhohlwa ukuthi button la join selivuliwe uma ukuthi ufuna ukujoyina ukhokha u-10 rand njalo ngenyanga udonate channel yakho oyithanda. Kanti ke leyo application uyikhansela nanoma ngabe nini uma ngabe ungasathandi. Kubatshaza isibindi sangizwe ebiza uphakela umthakathi ngesitabane kusala ukuthi abize negama lembangi yakhe eyaziwa njengoTshatha ukuthi ke aqhubeke ukuthi isitabane ubeke esephuma kulaba. Abantu abaningi basale bathi hey usho uTshatha noma usho uNgelo V laphana ke ubeku-live wehlangene naye umgibe weyifebe umgibe njengoba ke eveze izitabane zasenkandla ungizwa asekufakazela futhi ukuthi unjowo esinye engathiwa uma kuthiwa kuyasolwa izitabane kusolwe naye unjowo ngana wethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho asingene kwividiyo yangizwe esho ukuthi ke phakela umthakathi noma unjowo engasolelwa ezitabaneni Umthetho mthakathi lo. Inja yiphi? Ubani igama lakho umthetho mthakathi. Macingwane kaloku ngizokulimaza mina Macingwane. Ngoba nesikhundla sakho Macingwane usithatha manje Mchunu. Hawu. Buka buka ukuthi buka imizwa yakho ayithuki inhlobo ayithuki ayithuki inhlobo ngoba isandla sijwayele. We shembe ayiqale ngamanyala. Yini amanyala? Enkandla nibhebhana kanjena enkandla yini amanyala? uZulu lo wababhelunde useze waba Ah, uZulu wababhelunde hayi. Senimqedile uZulu. Senimqedile uZulu enkandla niyambhebha. Ungizwe nje. Lutho ngiyamgabaza nami uZulu. Ungizwe nomculo. Ungaba uZulu mhlawumbe noNjoko abangaba zitabane. Hayi njalo ngokuthi naku phela uMacingwane is a public figure futhi u-president of the nation. Khona nje iy'ndaba abantu bayikhuluma futhi mhlawumbe nakuyena sezafika. Kuthiwa nakuthi mhlawumbe Hawu bakithi. Ah Mchunu. Kodwa Mchunu nje vuma ukuthi vele Mchunu vele enkandla lento yobutabane yenu vele. KwaNongoma manje isitabane kwaNongoma. Isitabane kwaNongoma. Awuziningi kabi. Lo ubani? Ubani? Nophakela umthakathi. Awubani mkhulu? Mina nginibalele itabane enkandla ukuthi obani. Ngicela ungibalela. Babaleke. Waphela inhlawu. Engeyise umntoni. Awuba lezi tabala lezi tabala zaziwa kwaNongoma. Wahleke. Uyabona ukhomba ukuthi khona lezi tabala zaziwa. Bafana. Eh makolo. Utakiwe wena. Umgelo wakanongoma kaka. Hayi wakanongoma. Wakanongoma umgelo vi? Wangakithi impela. Hawu. Lengasemlotha. Hawu. Wangakithi impela. Hey wena beka bazi umgelo vi wakanongoma. Wakanongoma asizo